ngiyabingelela futhi ngikhona esigodlweni esikhulu eMlambomunye, the School of African Indigenous Science ngaphansi koMsamo Institute. Ngibingelelwa uyena uVictor Velaphi othi uVVO kaBedlindaba kaniphuzi Mkhize. Namhlanje ngithi ngibingelele bakwethu ngokuthintwa izehlakalo esezithanda ukuthi zenzeke. Sibonile nje ensukwini edlule abantwana kugijima ku social media okwenzekela impompo belwa esikoleni umntwana wazi ukuthatha impilo yakhe. Sidlule lapho kube nesehlakalo futhi esenzeke khona la eKZN kungaqali esenzeke eNtambanana eMpangeni kwesinye sezikole lapho umntwana owenza ugrade 10 evukelwe yithongo kumbe idlozi esikoleni wakhala wahayiza okubuhlungu okwenziwe kulomntwana kube soqhamuka uthisha ningizwe kahle uthisha ongabe uba umzali kulengane wayisithi kulengane lento eyenzayo kuphambene nobuJesu Kristu futhi okwesibili lento ayivunyemelekile esikoleni sika Jesu Kristu kube soqhamuka omunye uthisha futhi amagama abo siyawazi siwagodlile negama lesikole ngizoligodla ngamabomu manje ke ubese lo uthisha futhi naye senanela ethi lengane inamadimoni igcineke ingane iphoxeka inukubezeka phambi kwezinye izingane esikoleni ingane wayilanda umzali wayo yaxoshwa esikoleni kwathiwa ayibuye nomzali wayo ngolwesihlanu ngoba isinecala lokuthi iphazamise umzwe kahle isikole kumbe labo noJesu Kristu khona kumbe iphazamise uJesu Kristu esikoleni. Angikaze ngizwe mina khona isikole sika Jesu Kristu. Angikaze ngizwe kuthiwa uJesu Kristu kukhona lephazamiseka khona. Anginanxa nobuKristu. Kodwa kungixakayo amazwi abantu besifazane abawothisha abafundile engikholwa ukuthi ekufundeni kwabo nokuthatha kwabo umsebenzi wobuthisha kuukuthi abadonse ingane yomuntu omnyama babe umzali kuyona. Seyandileke lento ezikoleni ngizolibanga ngembaba nje. Ezikoleni zonke zethu thina abantu abamnyama kukhona abafundisi othisha abagxeka yiphandle enganeni abagxeka izinto zesintu ngoba bethi basindisiwe. Anginanxa futhi nalokho. Kodwa kungimangazayo kungani manje kade siphethwe abamhlophe ngesikhathi sobandlululo. Angikhumbuli khona lento. Ngifike ngafunda esikoleni kusukuma bangena phansi ngaze ngafika enyuvesi. Ngaphinde ngawuthisha kwamina. Angikhumbuli kukhona uthisha wahlukumeza ingane ngalokho. Engabe into yenze ngesikhathi sobandlululo le. Angikhumbuli kwamina ngihlukumeza ingane ngalokho. Okungidabukisa kakhulu ukukholwa yebo kuhle kodwa ukukholwa kuhambisane nendlela phela esikholwa ngayo njengalokho noJesu ethi ongena ekamereni lakho uvala umnyango bese ukhuleka akuyona into epublic yomphakathi ukuthi uyakholwa. Okwesibili uJesu asho kahle athi musu kwahlulela ngoba ohlulela ngawo nawe uyohlulelwa ngakho. Aphinde futhi uJesu athi kukhona labo abayokamba amanga ngegama lami. Kungani ngisho kanjena abantu benkosi? Uma ngizosuka njengamanje ngovivi ongiqhakambisa uJesu ngiqhakambisa uJesu kukhona bazovela bathi awumusa uthini ngoba ungcolile nje kwayena. Ngakho ake sihlambuluke kathina kuqala. Ake sibuyele emazwini kaJesu la ethi khona ogeza imbenge ngaphakathi ngaphambi kokugeze ngaphandle. Lento ke abantu benkosi ke ngisukumelile ngoba ngithi ngizama ukuthi ngiyilungise. Ngayiqala ngonyaka odlule komunye owayeUmphathi wezemfundo kulesifunda saKwaZulu-Natal azange wangiphendula. Ngaze ngaphendula uNdunankulu ngaleso sikhathi ngoba kwakuhlukumezeka ingane yayithwasa eMlambomunye lazi la wineke icala. Uthisha wakhona omkhulu wa discipline. Nakulokho ngimthintile futhi owengamele ezemfundo azange abuyele kumina. Kuze kwabuyela oyiHOD. Angizowasha amagama abantu. Kulokho ke ngithema ngiyibuka ngase nginalento sokufanele ukuthi manje lento ingenwe abameli. Mina lo ngithathe imali yaseMlambomunye and ngisazoyithatha futhi ngicele kuba bamkhulu. Ngathatha ummeli. Ngase ngithi mmeli ngicela ubhalele isikole ubhalele Department of Education ubhalele iSouth African Council of Educators.
ubike ngalolu daba olwenzakalayo. Kwenzekile ke lokho silindile. Ngakho ke sengithi angiyibike lento bazali. Bazali uma ingane yakho inedlozi kumbe uyibona, hamba uthatha imbuzi uyicelele ingane yakho kwabadala. Mase uyicela ngicela bayilinde ifunde esikoleni Nkosi yami. Bese uhamba esikoleni uyobatshela ukuthi lengane inesimo esikanjena. Uma esikoleni bekhuluma okunegative ngalokho, yenze nje woza la kuthina eMsamo Institute kuMlambo Omunye. Kune email address engifuna uyibhalele ethi africanchild@umsamo.org.za. Angiphinde africanchild@umsamo.org.za. Kune campaign esizoyilaunch eqaleni kaMeyi. Okuyicampaign esizolwa nayo ngempela lento ezikoleni. Uthisha ozokahlukumeza ingane esikoleni noma isipha ngikhathala ungakanani uprincipal uyini ufunde kangakanani namajazi awu30. Asizosho sizommangalela, simangalela isikole ngokwabameli asothintana nomnyango. Umnyango awuzimisele ukwenza lento. Ube kodwa uholwa abamnyama kulinyazwe ingane umuntu omnyama. Ngakho le campaign izobizwa ngokuthiwa the African Child Protection, Umsamo African Child Protection and the Cultural Justice. Siyoyilauncha ngiyonazisa nonke ukuthi leyo nto iyobe ngempela iqhutshwa kanye. Kodwa engikusho kwamanje, uma ingane yakhe kuyahlukumezeka, sithinte africanchild@umsamo.org.za noma usishayele enombolweni yethu esihlale sisho njalo okhosini esegoli. Khona izopheza lento yokuthi kusuke umuntu omnyama ngobe uthisha ahlukumeza ingane umuntu omnyama. Lento sizoyifaka enkantolo, ngeke sisayilwa ngendlela. Siphinde siyipublicize, sisho ukuthi uthisha ubani, isikole esiwukuthi sihlukumeza ingane kanjena kuphelela ngoba lento ayenzeki kuma private schools ezikoleni zabelungu. Nalezi zomdaba sendini kodwa yenzeka kwezethu okuyihlazo. Sesitheke eMlambo Omunye ke sesithatha ke manje thina ke. Ngoba ngikholwa kakhulu ekutheni uma ngakhonjwa kwathiwa angibe umelaphi, angifundise isizwe, angisizwe isizwe, angisivikele futhi. Ngima lapho nabenkosi ngikholwa ukuthi ningizwile. Ngiyabonga.